Sebengithathile sengingowabo. Sebengithathile sengingowabo. Sebengithathile sengingowabo. Sanibonani balandeli, igama uThembi Wodumo, abanye bangazi ngoThembi. Ngizolethulela umsebenzi wethu esesiwenzile. Uzophuma nje kungekudalanga ku-Colour Mic. Ngisebenzile umsebenzi wami ube khona ngoNovemba ngeyi-5, ngakhipha i-EP lengi-feature uNcede Ndlala, ingoma le sebengithathile sengingowabo, wabuye wangi-feature kule ngoma ethi mina noDali savumelana. Ubaba ungibambe ngesandla ngiyogana manje. Mina ekhaya ngiphuma eKhezi esanekuseni eBhatalika, ya kula ngiphuma khona. Ngizalwa u-Othilia, ngizalwe noSamlamulo. So ngiyabonga abalandeli bami abahle, amavidiyo azophuma ngekudala. Ngicela ndingeseke nami ngisasemncane, ngisakhasa emculweni. Uthando lwenu ngaba ngenkulu injabulo. Nawe uzokhuluma ubhuti la engihamba naye ongifeaturile, uzochaza ebantwini ukuthi nimazi ngcono. Ngiyabonga. Sanibonani, nginibingelele nonke sizwe sakithi ehla nasezansi. Igama uMncedeni ngwakaDladla, ngidabuka le kwaMaphumulo e-KZN. Ngilethe nanku umsebenzi wentombazane le engisebenza nayo ogama layo uThembi, uThembi Wodumo, wuye lo enginaye njengamanje engomeni engimfihlalise kuzona. Siyanicela ukuthi nibe noxhaso, ningene nalapha ku-YouTube, ni-subscribe, ni-like. Sikujabulela kakhulu lokho ukuthi nenze njalo, siyanithanda kakhulu. Ni-like, niphinde ni-subscribe. Siyabonga kakhulu guys, singaba yini ngaphandle kwenu? Asilutho, sinje nje kungenxa yenu. Support yenu singayijabulela kakhulu, siyabonga.